everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them that are super stories, and today I talk about umkhokha. Indaba guys izibuhlungu ukuthi umkhokha usuyaphela ke kulenyanga esikuyona ngoMarch sibe singasenawo umkhokha, but ke into esingayilindela guys ukuthi ke uGabisile bakithi like ekuzuma ukuthi umuntu is caught in the middle, akazi ukuthi enzeni. Ngapha uyamthanda uMamZobe uma wakhe, ngapha izinto uMamZobe amenzise zona zimenze waxabana nabantu ke abaningi including abantu ke bakaMthembu. uMabusi on the other side umcasukeli uMamZobe, kodwa on the other side uyamthanda uGabisile ngoba uGabisile ungudade wabo. So ke namhlanje guys uGabisile uzobetshela ke uMabusi emtshela ukuthi nje uyasaba ukuthi ke umkhokha ungasomthathe njengoba kade ke ebenephupho la abone khona ke intambo ke endlini bathi yini intambo le kuyibulala yeah guys, so uyibone ke endlini yakhe ephupha. So kuseyasaba ke manje, usaba ukuthi ke uzofaka ngenxa ukuthi ke umkhokha ke uyamlandela. Khona futhi ke namhlanje ngomhla ka 14 bathi ke uMthembu uzovela avele kuMabusi emxwayisa ke ukuthi ke angasethi isidumbu sikaMzobe, kodwa bose ngazothi ke uMabusi kanye noSiphamandla bazoqhubeka basifune isidumbu sikaMzobe baze basithole bese siyashawa. So I don't know ke guys ukuthi ke umkhokha ke kuyobe kusho ukuthi usuphelile yini or usazophinda futhi uzoyitapela ke khona laphana ke kwaMthembu ke nakwaGumede. So guys ya asazi bakithi yozala nkomo, kodwa nje kusazoba nzima. Laba abamthandayo kuMamZobe guys kusazoba uye nje ejeza exolisa enzani ephupha amaphupho ukuthi uyayibona ukuthi sezofa, ephupha ukuthi uyabona ukuthi kuzokwenzeka nani kuye, bathi no negodi lakhe noma ke ithuna lakhe lokungcwatshwa lizobe selembiwe khona le kaMzobe, but ke engikusolayo angeke uMamZobe azi ke ashone. So asazi guys ukuthi umkhokha uyobuya yini noma vele ngeke usabuya, but nje hayi man shit siyabonga umdlalo wabo kumnandi ke kakhulu. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi ufuna ukuthi isiphetho somkhokha wena ke kube yini ke isiphetho somkhokha, ngoba cha sona befike siphele ngoMamZobe kodwa bose ngazuthi uMamZobe ngazuthi ke akayindaba. Bona ngabe ucheck ama teasers okugcina angomhla ka February 28 athi ke abakaMthembu nabakaGumede bayitshela ukuthi ke sekudlulile konke ke babanike ne reconciliation lunch, kodwa isitha sabo number 1 sizobuya and shatter everything. So isitha sabo number 1 uMamZobe lo ngabo banomunye. Bye.